Yo, with your boy Am. It is what it is before it was what it was. This is Save My Relationship brought to you by Spread Inc. Entertainment. On today's episode, ngobamphethe uJoyce bringing umuntu wakhe umnangapha. Let's get into it. Sanibonani, uJoyce Lona. Ngilethe umakhelwane wami which is umuntu wami. I'm suspicious ukuthi there's something happening between yena nogogo wami because ngibhaca into eningi. So that's why ngimlethe la kule show ye Save My Relationship. Yo, with your boy Am. It is what it is before it was what it was. As I said to you guys earlier on, ngizoba ngiphethe uJoyce nomuntu wakhe umnangapha. Ni right? Ngikho right. Like I'm actually furious. Like I'm fuming. Mnangapha, do you know the person I'm with here? Buti wami nimazi kahle remuntu lo. Ndimazi kahle. So, yini ekwatisayo? Before we Let me not beat around the bush. This guy is actually sleeping no gogo wami. Oh. Buti wami. Like ulala no gogo wami. Can you imagine? Is this guy your boyfriend? He is. And I sacrificed a lot. Ukuthi ngibe naye. Okay, can I get like where is this coming from? How did you guys started dating? Okay, umakhelwane and then Buti wami ndikutshera remuntu lo wafeba. I was the one that brought you here. Wafeba muntu lo. Ngifebe kuphi? Buti wami. Ngifebe kuphi? Ndisebenza nandoda yakhe kwafaka ama tile. Wayibona rento. Angazi ukuthi uchaza rikhuluma yami or ibhori yami le noma nakuchayivera. Ngabo ngoba namuchayivera kamnandi. Yeah, uyachive mpeteni ya usochayivela ugogo wami. Uzawathini wa admit. Ugogo wami wena. Khona phethe wena. Wena. Let me tell you. Unondi chance but. Unondi chance. I'm the one that brought you here. Okay. I'm the one you're gonna listen. Okay, I'll start it again. Okay, brother. Yazi kwenzakalani? Okay, I took him in. Uhlala nami. Nogogo wami. Nabantwana bami. Mina I'm always at work because my work is like ngifaka abantu amazipho I massage. Okay, ngiyabathola one day umassage ugogo wami. Ngiyamangala ugogo umupha ama 50 rand. Every day. Waziphin lekhadi la kagogo wami. Mekholi grant ufola ngo4. Ngithi even nami angilazi ipin lekhadi la kagogo wami. But yena wazi pin. Ugogo ashwabena ngqunu aso. Uyamasaja. Yangizuthi ngithini? I'm the only one that touches my grandmother. But ngimthola uphezulu kwagogo. Amasaja gogo. Uyamasaja. Ngipha chance buti wami. Ngazuza ukuthi yini lenza? Shukuthi uyamupha. Angithi umvenda unompipi. Angithi yena ngithi ushaya ngento engaka. Lento le sekakwazi ukujayivela ugogo wami. Ukungithuka manje wena. Wena uphume kithi wena. Yes. Angisakufuni. Undipha chance. Angisakufuni. Ndoda la. Wandikhipare Imagine. So ngahlangirwane wathi ngena emzini. So usuke ezimakhelwane bese wazohlala nani? Yeah, because ucashile ngale ku no. Yazi buti yazi ne ukutshela iqiniso. Okay, umshangano umvenda. Uyazi amavenda ashanga into yazi yo. Emnandi mfethu yazi. Ngafeba kuphi? Ngifebe wafeba na ndoda yakho. Wafeba nami, wafeba na buti wa ndoda yakho. Buti yazi buti ne yazi wayengimlethe kule show. Ngifuna ukumhlaza. Ngifuna ukuthi asho ukuthi ngifuna ukuthi bazi. Cabanga I took him in. Me, I was the one that took him in. Wazi ipin yekhadi la kagogo wami. Yena wathazihlaza mina. Ngimthola uphezulu kwagogo uyamasaja. So wena into okwalisayo ukuthi ulala nogogo wakho. Like yeah, so wena ulala nogogo wakhe. Cela ukuba awulala nogogo wami.
Like be man enough to actually mamela. Awulani nogokwami. Awulani nogokwami. Naphakathi kwagogo nayo. Uyifaka phakathi ungaloku uthi uyiphakathi phakathi. Ayithi uyifaka phakathi kwakwami nogokwami. Wena lento yakho ngithi uyifaka phakathi kwami nogokwami. Cela umakhuzela ukuthi angandithuki yabo. Yazi lona ngiyabona wena. Yaqala brain in simple yabo. Ngathi uchirwane. Sisibenyenza nalento le. Aya Pitori. Sis. Yawuza bhuti wami. Wahambila Pitori mina ndayenza washina mina. I can't believe this. Ndineka very nembambu zami. Ene 6 pack. Une 6 pack, sekuyi 4 pack wena. 6 pack yani? Bhuti wami nganeka zi. Ugogo uqedile. Mntanami. Mntara wazongisizara umntanami 3 days akekho. Gogo I was out of the country. I was working. Wayibona rento buthi gogo wathi kuna penira wani peni wakonjwa amapilisi. Ayithi unama antibiotics unamapilisi. Gogo lezinto rezi is very harmful for her system at the age, you see. Ngaveri ngathi gogo kwenza karani. Athi penire ngamuba ngathi kunjani bakuso. Athi babona mthana mina yabo magogo enjoy umsebenzi wami ngatawo double shift. Amen. Double shift ndiyadla khonapho wathi uzondipa 1500 bhuti wami for massage. waye kanjere opportunity ngabona ukuthi ayingcono banibiza ngeopportunist. Mlala. No, mama. Asizi story sakhe. Wayebona bhuti wami. Ndibhizi na massage. Hayi wagogo wathi mntana wami wanthinta kamunandi. Wanthinta lapho mntanami chupeka uyaphezulu. Bhuti. Anami ngiyabona ukuthi khonapho. Wandopare. Wandaphinda kasahleriseki. A mistake was a big mistake, but the mistake every day. So that's a mistake. Uchulala no gogo wakhe. Yeah, it was a very big mistake. So you're actually confessing uchulala no gogo wami? Ningimamerisise. So gogo wami ukuthengile nge 1.5. Kodwa ngati enza massage. Andapenda wahlanga azanga hlariseka. Avuye ucha vosh up and down and then turn around. Wagogo wathi afaka phakathi mntana na massage phakathi phaka. Oh my God. Wathi gogo gogo. So it happened only once. Like brother, yimi ngimlethe kule show. Ngicela ukuthi angiphumele. Yazi ukuthi ngisacrifice kangakanani ukuthi ngibe nalo muntu lo. Ngiyeke indoda yami ebeyisebenza emathrakini for yena lo doti lo. Mecede ulala nogogo wami. Wathi mina ndakuphumela. Ndukukini what a disgrace. Kukini kompa. 3 months, 4 months. You're not at home, but you said ndukuphumera. Magogo wathi ntata mpahla zami phongu by neighborhood. It's okay. Next door. Wathi mhlale khompa. It's okay. So hlala kugogo wakhe. It's okay, mabahlali. So when no gogo wakhe, are you guys dating or kwenzakalani? Mina na gogo nje niyazwana helping each other. Helping each other kanjani? Usisi ngapha yini awumthandi? Usisi ndamuthandela kakhulu. Yimi ngimfakile kithi brother ukuze ahlale lapha yimi. I took him in. Uhlala nabantwana bami. If angalala nogogo wami, hayi ngisamthembi nasebantwaneni bami because bahlala babonke. Ngimanyela ukuthi why every time make yohola ikhadi lihlala kuye lenja le. Ngapha ngicabangela sisi wami. Wena ndakuthandira the first time ndakubona ndaphumera khompa. Kulo muntu mara yazi. So okay, mas isikhuluma lana like okay. We need to have solutions, you know, before we just jump around the bushes and all. Okay. So what do you want from him? Ngicela nje. Qala wenza confession. Confession. Manje bhuti wami, lithi nefakara indopa kusisi wami vele ngiyabuthanda. Baka muhle kanjani stand sana is portable. Hayi khona ngiya enjoy. Kodwa gogo mani virgin. Virgin mobile bhuti wami. Ugogo wakhe. Kunzima ukuthi ndiyamuyekela ugogo wakhe. Mina mbathatha about 2 abantu. Sorry. Sorry. Yabathanda.
And ndiyamthanda kodwa gogo But senza business. ngicela on a respective manner ngicela ukuthi Sisi wami, ngibashiye ngicela yabona if wandixolela. uthi ugogo Cela wandikhumurela wandixolela please. if Please, ugogo please, athi yena he needs to move in yeah it's fine mina I'm gonna move out with my kids mina I'm going out ngiyahamba it's fine Ungandicabangeli. hlala nogogo Abantwana bakho hlala nogogo ndibathanda after all the as things I've done mines. for you wena uke washayiswa yitrain wena I was there for you Okay. I won't deny. wenza abaviva rasta le emrafi mina I took care of you wena Wayibona bandishana emotional blackmail. mamela So, okay, angisakufuni Okay. it's fine mabahlale nogogo ku-right badeservane it's fine but uyabona ukuthi ngiyazisola noJehova uyazi Alright, wapana. ngiyazisola ngawe Alright wena waphana nganto yami. Alright. So now bomchithela. Alright. ya mara ayingomkhulu Angikuchanga kamunandi wena chukuthi. mamela there's a difference Andikuphika munandi. Yes. Imagine Yeah. imagine Yeah. the woman that I Andikuphika am munandi wena, ungithithela kahle kahle. nogogo wami No. gogo It's not a cheating. mekutedila ngitshela ukuthi ugogo Virgin Mobile No, who the fuck do you think you are wena waphana nganto yami. gay one I only did it once Wani na mtana ka bhuti wakho. One time. okay So okay, let's get to a conclusion now, which is the solution. I'm What's moving the out. I'm moving out. You're moving out from your No, it's fine. granny's house. Yes, I'm taking my kids and moving out. Bandithanda Yena no labantwana, gogo bandithanda mabadlali happy njengobaba family. wakhe. It's fine. It's okay because no gogo ke uhlala smilile akazingene Ugogo. zami. So you wanna- Akazingene ngithi ugogo akasakhulumi nanami. So when you wanna accept it, okay, he's It's uzosala okay. nogogo. Yazi ne but nami ngiyenga betray someone, ne? Bayasho ukuthi okay uJehova uzokushaya. Yabo? Yajika ivili. Yeah, maybe I deserve it. It's fine. But I didn't think ukuthi ngogogo. Gogo wami. Gogo or mama. So you're accepting it, Tuguchi. It's okay. Makahlale mina. Me and my kids are moving out. Wayibona washifaka makeup wenzani. Wabeka mama Kira. Wabeka yena. Ugogo wakhe. Mama ke but not gogo. Sisters and sisters. Oh. They're like sisters. Like sisters. Wayenza ngathi manje gogo wavela ama wrinkles and Yeah, ugogo yena vele ke umuntu strong ke akajumpisi ukuthi mara ugogo wami. Out of all the people ugogo wami. Okay. Can you do me a favor? Angisakufuni. Bani? Angisakufuni. I'm moving out. Hlala nogogo wami. I'm moving out me and my kids. That's it. That's the reason why I brought you here. Ngifuna nje ukuthi uphume kimi mina ngiyahamba nabantwana bami. Hlala nogogo. Uhlale nekhadi ngithi hlala nogogo nekhadi lakhe. Ku right. I'm moving out. It's fine. I'm moving out. Thank you.